Scheiße, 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 Scheiße. Scheiße, Scheiße, Scheiße. Und Scheiße. Halleluja. Amen. Ngiyacela bazalwane, without due respect, bomama, bobaba, bosisi, bobhuti, everybody khona. Nesithobe bazalwane singabaleki. It's 3 minutes to 12 o'clock. Hallelujah. Siyahamba ngo-past 12. It's only 30 minutes. Sinikeza ubaba akhulume nathi. Sasibusekile, uNkulunkulu anibusise, siyabonga. Uma khona ogulayo siyacela manje, uma khona ogulayo, uma bishop eqeda ukushumayela kanti nabona isidingo mhlawumbe ubugula emzimbeni or anyway, siyacela uma kushawa photo ba bishop uzoyikhulula inkonzo bangagoduka abazalwane kodwa abagula ngicabasana noma singasala nawe wedwa ungahambi ugula. I will attend you in Jesus name. Amen. Kusivumule ifonyo thina esikhuluma kodwa abangakhulumi bangayifaka. Hayi kanti ke asambe sizojoba bazalwane. Okwenza khathi sizothi mangabe sikhohlwe ifonyo ungasabi ukuthi khona uzokuthatha kumuntu. Amen bazalwane. Sizokwenza njena ke. Ngizoqala ngokubingelela ubaba wethu Zobe nomama wakwakhe. Amen. Bese kuba ngibingelele ubaba Thusi umama wakwakhe. Baba Shandu pata no wakwakhe amen bazalwane no mama bonke abakhona ngiyababingelela ngegama lenkosi yethu uJesu nabasiculelayo iworship sayibingelela ngegama lenkosi yethu uJesu. Amen. Kunegama engingalithanda la ebelishawa lithi amadoda amathathu. Hayi ngiyalikhumbula lelo zwi lamadoda amathathu. Kodwa kwabakhona indoda eyangenayo yazolamula esine ukuthi lamadoda amathathu angashi. Esefakiwe emlilweni lamadoda amathathu. Kodwa kwabonakala sekukhona esine umlilo uvutha. Kodwa kubonakala isimanga lamadoda akashi. Mabathi bayabheka kulamadoda amathathu aphoswa phakathi sekukhona wesine. Hayi nawe kungayimemela nje indoda yesine ezokulamulela kwakho nezokulamulela izinkingeni onazo. Khona le ndoda yesine ekufanele yehle izokulamulela kwakho nezinkinga onazo. Ngale kwendoda yesine akekho ongakulamulela. Noma ungaba uguqe emathuneni uyocela abadala ukuthi abakusize ngeke bakusize kunale ndoda yesine okuyona esiza umuntu. Amen bazalwane. Cha angizeli ukuzoshumayela. Ngizoxoxa indaba. Ngizobandaqa. Amen bazalwane. Phela ingathi angithi ngubishop. Anginayo lento yokuvutha. Nginelento ukuthi ngizokutshela nje ukuthi inkosi vele idinga senzeni. Kodwa akakosithola izwi la kuJeremiya 18 verse 1. Khathi ngizoxoxa kahle nani sesilifundile leli zwi. Ngoba mina ngizoxoxa
ukuthi la esontweni kufanele simise kanjani kuphela. Hayi kushumayela yazi umfundisi. Ukuvutha uyavutha umfundisi la ithi emva kwami ukhona. Okay, baba umsebenzi uzokufundela. Jesus. Sebenza. Jesus. Hi, Jeremiah chapter 18, verse number 1. Hloko sakhona sithi umbumbi. Verse 1. Izwi elafika kuJeremiah livela kuJehova lithi, suka wehlele endlini yombumbi. Lithi uJeremiah akehlele endlini yombumbi. Amen. Ngikuzwise khona amazwi ami. Khathi ngizoxoxa nawe ngukuzwisa amazwi ami. Verse. Ngehlele endlini eka wasebenzi wakhe Hayi ngeke mnganami awuphinde futhi mhlambe izobe sethe ukusho kahle. Phinde lelezwi. ngehlele endlini yombumbi beka wasebenza umsebenzi wakhe esondweni lokufa. Kepha isitsha asenza ngebumba sonakala esandleni sombumbi. Yeah. Wabuye wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba senze. Yeah. Verse 5. Lase lifika izwi likaJehova kimi lithi, bengingenze kinina ndluka Israyeli njengalombumbi na, usho uJehova. Bekani njengebumba esandleni sombumbi, ninjalo esandleni sami ninandluka Israyeli. Siyabonga. Amen. Siyabonga ke bazalwane. Nanti izwi okuyilona selifunde namhlanje. Uzothi mangabe unganelanga ilamazwi engwafundile bese kuthi ekhaya waqhubeze. Bese kuthi ekhaya waqhubeze. Ufunde uzofike lapho ezosho khona umbumbo ukuthi wo. Amen bazalwane. Ngegama lenkosi yethu uJesu lapha ngizobonga intenzo omama noma ibandla lonke ngizolibonga nje ibandla lonke ngokubambisana ebandleni. Amen bazalwane. Ukuthi ibandla lenza kahle kakhulu uma ngithi ngiyabheka lonke ibandla laseMakhashana lenza kahle. Ngiyalibonga kusukela abafundisi bami kuya la komama kwehlela phansi. Nenza kahle kakhulu bazalwane. Buka nje izolo kade nihambile nile niyokwenza lento engane beshawo. Akekho uphikisana nomunye lapho. Uma esevelele umuntu wenza into washinto niye ningaphikisana. Ngizokhuluma ngombono ukuthi umbono muhle yini konje umbono. Sayiqala lapho akusiqale lapho. Yini konje yona umbono. Umbono wona into enjani. Amen bazalwane. Umbono ukuthi mhlambe kusuke mina nje mhlambe ngiveze into noma kusuka umama othize athi bo mama nginombono la igrosa ayisangeni la ekhaya esontweni. Umfundisi asayitholi igrosa. Kusho umbono kamama. Enkozweni ayisangeni igrosa. Ngo-1 no-2 noma phela inyanga noma ingaphelile kodwa igrosa ayisangeni. Nanku umbono. Bese uyaqala ke omama sebeyahlangana. Akokhuluma omama abanye abantu. Bese beyaqala omama bayahlangana sebeyakhuluma ngalombono. Ngalombono
oshiwe ilo mama. Bese liyahlanganwa ke siyenziwa ke lo mbono noma siyaxoxwa lo mbono sekuyaboniswana ngawo usuyenziwa. Enkonzweni ke kuphilwa leyo mpilo enjenganaleyo. Siyabonga nje ukuthi umama Siyabonga nje ukuthi umama uma eshinto umama wenkonzo aniphikisana niyayenza leyo. Umbono ke into enjalo, umbono ufuna abantu abazohlangana beyenza into. Umbono into evela nomuntu oyedwa besiyenziwa ngale kokuphikisana, ngale kokuhlebana. Awusize lapho nje. Ngale kokuphela indaba ifika iqale la ekuhlebaneni bese iyonakala lento. Ngale kokuhlebana alifuna futhi ibandla elihlebanayo ngoba ukuhlebana kuyayibhidliza izinto. Kuyababhidliza abantu. Ayibonge inkosi. Ungamhleba omunye umuntu omtshela. Uthi hey, uyabona u1 no2. Mawuhamba ngawo ngeke kulunga, ungesabi ukuthi asezoya nawe esontweni. Asezoya nawe enkonzweni uma umtshela iqiniso. Mtshele nje. Khathi phela mangabe kanti yena ubezele lokho ezoyeka kulungile. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abayiquality. Amen bazalwane. Ufuna abantu abayimisele ngaye nabazokwenza intando yakhe. Akosize la komama. Impela bomama nenza kahle kakhulu. Nenza kahle kakhulu. Kodwa inye into engibona ukuthi iyasishaya. Anguboni vele uShekha songenana phakathi nenyanga. Noma isaka lamazambane. Noma iBraypack uShekha sisho. Waphakathi nenyanga. Kwaze saphela ukuthi la kuhleli abathandazayo. Amen bazalwane. Sake sakhuluma lokho kodwa esikhathi sasiside kakhulu kwakhomba ukuthi sekwaze kwangena abanye abantu abangayazi lento. Kodwa still noma ke niyazi angikaze ngubone naphakathi nayo ke inyanga ke qhamu. Kodwa ekupheleni kwayo uyabonakala uShekhazi. Ngizwa kuthiwa uShekhazi noma babili ngazo. Kodwa yazini ukuthi phela endlini yenkonzo ingcebo iyangena. Asikuvuselele lokho. Mina nje ngimele lokho nje uzwa kuthiwa ngisuke ngizoshumayela mina ngisuke ngizokhuluma izinto ekufanele zenzeke ebandleni. Amen bazalwane. Mangizoshumayela ngizophuma ngiyoshumayela engaphandle emngcwabeni wakho noma ephi la kufanele ngoshumayela khona. Kodwa mase la esonto nje ngizoxoxa ngemithetho yenkonzo ekufanele yenzeke. Amen bazalwane. Nabafundisi ngibe nginithanda kodwa ukuthi manje ukholo lufaka umuntu oyedwa la ngazi kanjani. Ngithanda kakhulu bafundisi bami kodwa angaze ngizwe nani kuthiwa ukhona uShekha songenayo la. Ukhona hayi awukho. Hayi ngeke madoda. uNkulunkulu wenza isimanga bazalwane. Kwakhona abafundisi la ebandleni ubangasebenza bahlala basafarisha kwaloko kuncenga uNkulunkulu nje. uNkulunkulu siyancenga sithi akube nathi kulesi sikhathi la madoda akasebenze
ngeke kulunga khonza wena kodwa engasebenzi ngekho imali engenayo. Ngeke lamadoda akazoqhubeka kwazi ukuqhubeka negama lakhe angaqhubeka kanjani negama lakhe elambile. Kusho thina sitshela uNkulunkulu. uNkulunkulu wayivula iminyango basebenza abantu. Namhlanje lamadoda alathi ngisho ushekha sokubonga uNkulunkulu. Siyakhala. Wayikhale manje. Cha ngeke bafundisi. Faka impela nje ibhantshi lifake ibhantshi. Konakele ngempela msuku ngeke kulunga. Ngeke kulunga. Kuyashadwa madoda. Akho mali enifakayo. Ngeke kulunga abafundisi abaqala ukwenza izinto. Bese bathi abafundisi umbono uthi kubafundisi bishop mfundisi sinombono sifuna ukufaka imali sizofaka imalini emshadweni kaSibanibani kubuza umfundisi utshena utshena baba wapho uma semtshenile baba msethe madoda konisho ngempela ngoba mina nakho ngihlalele phansi vele angisebenzi vele kodwa madoda nina nisakhona etohweni akonichaza ukuthi sizofaka imali nami ngizojikela lokho engokuthola habe seyasho umfundisi uCaptain The cover. athi hayi mina ngiyafaka nje 5,000 into engekho ngizompintsha nje inyanga eyodwa ngofaka 5,000 noma 2,000 ke ongenani sengikhuluma ngomshado angiphathi khona ke endlini kaNkulunkulu yengcebo ngeke ubaba akade ngihlala naye sengithola itoho kodwa ngisakwazi nje ukukhipha noma 3,000 nje ngithi mina kanti isibusiso sosithatha madoda isibusiso phela silapho uma ukhipha imali ulanda enye imali uthi ayizela izobusisa wena uthola imali engaphezulu kwale wena osuke uyikhiphile. Ngikhumbula kuqala ngisasebenza wawuthi umthetho Philip nikamla Philip ubaba kwasetelo lasekhaya ke ngubhekumusi ngoba naye ufuna njalo indoda ezobaqotha yabo igama lithi bhekumusi indoda ezokuzobaqotha lezo bhekumusi wayesethi bhekumusi ngicela uma manje njengoba ngishayela ipasi usuyosebenza wenza umthetho owenziwa abafana abaqonda ukwakha umuzi envelope yokuqala bakholwa nge-envelope ezibrown envelope yokuqala ungakuyivule ayizela izoqaqwa yimini mina ngizokunika imali yokugibela mina ngizokwenzela yonke into mina ngizokunikeza imali yokudla lapha emsebenzini mina ngizokwenza yonke into kodwa nje imali yokuqala izela nesibili iphindizela kanti phela umakoti azoba khona ngoba manje nesibili ngingayiboni umakoti azoba khona namanje ngiyabona ingane zethu hayikhona akuyeki phambili ngoba envelope yokuqala ayiyanga baba ayivule akangibuze nje bathana nikhule nihlala naye baba wenu nangeduze kwami wayivula envelope yokuqala ungakhulumi kwawakho kumzali manje ukhuluma nomzalo wasenkosini waya yini kuyena wayovula envelope yokuqala yabona nje sibona hohozelwa yiphika nje ngaba yihohozi lezi zinto ngokuthi aniyanga kovula envelope yokuqala ayikho imali nje engayihlanganisa
lento ayilutho le abazalwane bosilandela ngendlela singabafundisi thina siyafaka 5000 la nabana faka 5000 la bafaka 5000 abazalwane bosilandela ngendlela thina singabafundisi thina zane kuNkulunkulu imali iyazehlela nje ngeke fanele la kube silandela abafundisi abalana njengoba sikhona silandela abafundisi la ngoba abafundisi uNkulunkulu wafe kanti wavula umnyango wathi abelungu ababathathe besebenze akekho umfundisi ohleli wonke umfundisi uyasebenza uhola imali njengemali sahohozelwa yiphi ikhapho umbono uthi captain ngabo wabaqoqa abafundisi umbono uthi nazi ibhika ihohoza senze njani bafundisi ngalela ngambizi ngomsuku awunguthume manje ethi awusebenzele umsebenzi awungababizi ngomsuku umfundisi ukhuzwayo thana mfundisi sine meeting la mfundisi mase nixoxile nibona ukuthi esikhathi abanganaso sokufika lapha emeetingini bese nimsandele bekhulunywa ukuthi sinenkinga yezibhika la uyabona ibandla lethu uThalikakasimi uthelethi ibandla kusho wena mfundisi elethi ibandla thina abafundisi uyalibona uThalikakasimi mami kahle kodwa thina lithi liza thina sibese umsandelo umfundisi ukhuzwa loyo kuzoyi-athenda ngokusho ngokukhulu ukushesha leyo nto ngoba wavulela umnyango yasebe kade-ke yena wavulela umnyango nina nivulelwe nje uyazi utala lata umfundisi umsuku ngembone emini ukuthi uyasebenza kodwa uhambe emini uphethe ibhukwana lakhe khona manje uyabuya emini abantu bangena ngo-7 emsebenzini labafundisi babusiswa labo bangena emini emsebenzini bayahola futhi babethanda ngenyanga iyasho imali kaleqe bathi ibhika ziyahohola igrosa ayingeni la ekhaya hayi ngeke bafundisi igrosa bathi belethe omama abafundisi bese sebelethile uyazi mina ngisakhula ekhaya bekunenkonzo enkulu ilalele nje lento engisho ningayizibi lonikhombisana ngomuntu ilalele kahle ekhaya bekunenkonzo ekhaya enkulu bekwenza kanjani bekufika omama baba omama abangasonti belethela ubaba amasudu new one brand new bese ukuthi nanka amasudu baba nanka umnikelo omama bethola amadumbe bethola obhatata bephethe umbila beze unikela endlini kwangahlusheko into eyidingeka nje yayiba khona futhi wangeke umuze umuntu wenkonzo ekhala ngokuthi imali anayo ngoba wayikhipha yonke into anayo ngesikhathi ukhipha kuyeza kodwa ngesikhathi uthi akuzilutho amen bazalwane cha ingalo nje msuku noma bethuwane osandela nomfundisi uTalent uthi kade ngithini okay abafundisi ababe nombono naleli komiti elibekwayo lo mama lentsha elani akube khona umbono futhi bomama hlukana nokuthi nithi nina nizoyikhanda nodwa
ingane zenu ingayikhaya. Lezi ngane zidle into enzima kabi lezi ngeyayimali. Yabona eFraser kwakwenzeka enye into ngathi hey nangu khona umfundisi wangena umfundisi ngesikhathi impela sebebuya khona. Baphuma kwenze party la ekhaya njengoba i-taxi iqhamuka iza ine bazokwenza ibray engangozulu engasukumi phansi kamtshana. Baphuma olwandle bagcwele imoto intsha yakhona igcwele imoto iqashi le ikhokhela imali yokutshela lapha eFraser intsha yenza into ngeke wena ukwazi ukuyenza. Siyahluleka thina ukuqasha itaxi silayisha abantu sihambe siyolwandle sibuye lapho sizokwenza ibray kuze zekushaya ubusuku. Wakwenza ibhede enjalo lapha eFraser kwenziwa lona ngeke ungitshela ukuthi abanayo imali. Akusakulungile nje omama beyikhandle ingane ingasho lutho ngoba khona isibusisa ingane enigejisa sona. Phela incane into ebamba isibusiso singezi kuwena. Uyabona lento ekuthiwa inle ekhokho ifakwe lapha envelopini okweshumi. Ngizokuxoxa nje kuvula iminyango ukwenzela yonke into lokho kweshumi ubonayo njengoba bethi umfundisi kubambeni kuzazo kuthandazela ngoba ikona okuzokwenza yonke into yakho ivuleke ihambe phambili kwenzeke zonke izinto. Kodwa kunento engathuthu ngoba kweshumi ngiyakhokha nje. Yini into edala ukuthi ngiphucuze kwamashonesi? Asikhuluma la kamashonesi ngoba vele nivele ngamakhanda kuyona. Asikhuluma isuka la inyanga iyophela ithi la mhla ka15 mhlambe nje hayi 15 ngaphansi ka15 usuyoyithatha wena i5000 noma 3000 soyitshela lo 3000 uzala imali njengemali ayindaba yokudlala ekufanele uyikhokhe wena mzukwane uhola. Into edala lokho ngoba kweshumi ngiyakhokha. Yini indaba ngivele ngekhanda lapha kumashonisa ngoba mina kwekhaya kweshumi ngiyakhokha. Uyibuza wena uyozuthi ngelinye ilanga hayi akongukuyeka kweshumi akongibona ngathi akungenzeli lutho. Kanti kweshumi kuyasebenza impela kodwa kunezinto wena ongazenzi ebhekene nenkonzo osekubamba lokhu kweshumi uthi ingasebenzi kungakwenzeli lutho. Ingakho ungakwazi ukuphuma ngisho la kumashonisa ngoba lento ikuvalele. Amen bazalwane. Asiphume senze izinto ezokwenza izinto zibe right. Uma senze izinto zenkonzo ziqonda akukho sokuswela. Angalanjwe esontweni sekhona abafundisi asingahohozelwa ipika lina umbono. Ngabe labo mama bazobesho lutho labo mama ngabe ubona nje nabaxakekile ezabezeni kodwa umbono uzovela nathi thina abafundisi senze njani kuze labo mama bephakama bethi hayi ngeke siyabalandela abafundisi kuziphika ingahohozi ingokuba umbono awuvele nathi sikhuluma ngombono okufanele ube khona awuvele nathi umbono. Amen bazalwane. Ngegama lenkosi yethu uJesu sithi siyabonga bazalwane. Masikwazi nje ukukhipha okweshumi
sakwazi ukufaka igrosa ingcebo endlini yenkonzo, sakwazi ukuthi sibambisane uma kukhona onomcimbi, sibambisane simnikeze lawo masenti azokwazi naye ukuthokoza ukuthi ibandla lami engikhonza nalo lingenzele lokhu. Amen bazalwane. Yini umshado? Phela la inkonzo iyona into esinayo le. Umshado. Bese kuba hayi ke iphathi ke ngisuke ngizenzele mina uma usuke ungenzanga ungangenzelanga lutho hayi nami anginayo inkinga ngeke ngikubeke ecala kodwa ngisuke ngizenzele mina. Uma usuke nawe ungangifakelanga hayi ngeke uzonde. Ngeke uzonde kanti futhi ngeke ngithandaze lutho phela. Phela izinto ziyathandazela. Uma usuke nginephathi, yabo? Nginephathi bazalwane. Wase ukhipha izinto ezongijabulisa. Ngingena ekameleni lami ngiyakhuleka. Ngicelela wena nomndeni wakho la uthathe khona lokhu akagcwalise. Amen bazalwane. Ayikho into esiyenzayo singamtsheli uNkulunkulu. Ngalombono wakho owukhiphile, owushilo, sizowuthatha futhi siphinde siwutshele uNkulunkulu. Uze uNkulunkulu andise konke esingenakho akwandise. Amen bazalwane. Ngishilo athi ngizobanda qha kodwa nje into engizobe ngisho izobisho ukuthi senze njani enkonzweni. Kumele senze njani? Ukhona ozovutha ningamnaki ngoba anaki mayilo umuntu evutha. Kodwa bazokhuluma njengalami nje uzozwa. Mina ngiyasho. Asi lethe ingcebo endlini yenkonzo. Jabulisa ukuthi abafundi sibamba ezwa lento engiyishoyo. Hayi siyabona. Hayi. Yabona nje uzothandaza kahle mase ngikumbono. Usuhlangene ngoba kunombono kufanele uvuke kubafundisi bese kuvuka ukuthi benze njani. Phakathi kwale mhohozo esuzwa la. Ngilo ngifikile la. Hayi. Uyasho uMaZulu kodwa ayikhona. Hayi uyasho ayicime ba. Konke kube ninika ngoba akungimbuze konke kube nina abaseyathanda nokulanda abantu abazoshumayela abazobeshumayela ngani. Ngisho bakuthuli nje manje kuthuli manje uyabona. Nalo umuntu ozobeshumayela uzofika sheshe ukukhuluma kanje. Ngeke. Ngeke nasamele yahluleka manje. Akando mina yabona ukuthi kuyahluleka. Ngifika egcogcoma la ehlanyuka shona lena. Phinde shona lena eyikhomba ngibona ukuthi hayi kube wabuya lamanye amabhokisi wabeka la neku driver akwenzeki lutho. Ithi yona ngiphelile manje. Ngifuna ukubona abantu abathanda uNkulunkulu abakhonza kuleli abakhonziswe yilento. Benze njani mase kunje? Ithuli manje. Yabona njengamanje uzosukuma umfundisi. Kuphela nje uzobethandaza. Athandaza asho lokho athandazela abantu labo azobathandazela. Futhi ungacabanga ukuthi kuzoba evutha. Yobe ngavuthi lento izobe ingakhulumi. Uzothandazela nje uthatshela uNkulunkulu ukuthi wena uphethwe yini akathwebula lento ekuphethe uNkulunkulu. Aha. Akazovutha akazomemeza ayikho lento. Fakani imali. Funeka imali kuze kulungele. Akuzobizwa mshumayeli uzofika shumayele ngani. Ngoba icishe yasiphoxa nje kulo mshumayelo kade ekhona. Nani nibonile. Lo mshumayelo kade ekhona bebuya kodwa kulungile ngoba bebuya understand ukuthi vele kwenzeka kanjani. Khona ngeke ayimele lento ngeke understand isho understand. Yebo.
ngempela akozizame nje ukuthi senze njalo kodwa kusukela manje umbono kubafundisi fundisi captain fundisi umsubu khuluma abantu abakhona bese niyasibiza sonke sizohlangana sikhulume ngalento Lindo babshanda abuye eGoli angake sikhulume le ndaba babshanda engekho Lawa babshanda kade wagcina ulethe igloss angizwile lokho Hawu ufike ngeveni onyanya voli nje nathole lutho Athole lutho babshanda kuvuleka iminyango babshanda wahamba waxhumana nabelungu bamgicebeza ngemali bamnika nemoto hamba ngale moto liyangena isheke ebhanki kodwa nje ufika nje ugunguza ngemoto uzosithengisa imoto hayi ngeke Yavutha namhlanje. Bishop ngiyawuthatha umbono. Ngiyavumelana Bishop serious lento. Sengiyawamukela umbono. Ukuze udlule kumina manje. Number 2, bengizothi bafundisi ake sibe nomhlangano phakathi nesonto. Sihlanganise ukuthi makuphela inyanga sizokhipha malini sonke. Izongena igross leli sonto before Friday. That's number 1. Number 2, angazi kodwa kufanele sibe nomhlangano sibone ukuthi umuntu emunye angakhipha imali. Thina obaba sohlangana nani bafundisi. Sibekeni imali phansi. Uyaphela uOctober sokukhona improvement la stage. Siyabonga mfundisi. Awusiyabonga bazalwane isikhathi siyahlupha sesishayile isikhathi kodwa ke nje bomama bami ngiyabonga indlela enibambisene ngayo namba abantu engabatusa kakhulu ngendlela enibambisene ngayo ngizwile ngibonge kakhulu intsha ngizwe kuthiwa ibikhona izolo futhi imnandi kabi lena yabona intsha yami qalani phansi nilande lo mama labe yakhona niye khona zizolunga izinto ezenziwa omama nizenze kuzolunga bafundisi shiya kunina sengiyohlala phansi isikhathi esishayile baba wethu bamba nanti umbhobho ubuze okhuluma la Amen. Ngiyacabanga sishaya uBishop izandla enkulu egameni likaJesu. Haleluya siphinde bazange izandla enkulu. Haleluya. Haleluya. Ngiyacabanga sikhabisa amakhanda lasekhona. Sibongele uNkulunkulu ongcwele, sibongele uNkulunkulu namandla onke. Impela ukhuluma kangcono kunabantu. Siyabonga uNkulunkulu ongcona ngokukhuluma kangaka ngoba bawuthi baba uBishop impela usakhile izinto uNkulunkulu ongcwele ukuthi si njengobumba esandleni sombumbi usakhile uNkulunkulu ongcwele and siyavoma and siyabonga nange-respond kababshandi baningi nabanye abarizwile and they have responded in their heart egameni lathi sibona amadoda begcwele la egcwele indlu khona ngisho bamabhalane so bona nenceko-ke babuthusi labo bonke abantu abaserious noSandile umnandi kakhulu uNkulunkulu ukhulume kahle sonke siphelele siyabonga uNkulunkulu namandla onke busise ibandla lonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha inkosi yethu mbusise naba bishop nonkosikazi wakhe nabantwana bakhe nefamily yakhe yonke sibona ukuzwa indaba engaka zaseFraser kanti bakwazi ukuqasha imoto bayibhishi futhi bangayiqasha njalo nje i-taxi yabo yokuze enkonzweni sikhona egrosa abantu abasha bangasinika yona ngoba siba capable babusise nkosi mbona banawo uqhubeka kungapheli konke sekucela egameni likaJesu busa bazambe sazoya emakhanga abanye ngabanye konke okuhle balandele njalo
izibuye inkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyacabanga nje before sisambe ngicela into ezothula is very important. Okokuqala ngicela makhono ogula ngicela usale nje wena usale